Angibingelele kuyo lengosi yethu kule TV yethu ekhombisa ukukhuphuka ngejubane eliyisimanga. Angeke ngikhohle uqala ngithi ngiyabonga kubo bonke abasubscribayo kuLady D TV. Ngiyabonga kubo bonke abaviewayo, abahlobo bami ababhala bechaza ngoLady D ukuthi ubani, uDudu Khoza, uNsukazi Fani, isikhukazi esimatshwele. Ngiyabonga abangani bami, ngiyabonga kuMashilazi, ngiyabonga umndeni wami, ngiyabonga ozakwethu, ngiyabonga nje kuwo wonke umuntu. Kodwa ke bese nginikhumbule kakhulu ukuthi ke ngixoxe nani nje, bengisanika ithuba ke abanye nibonile abongile basazongena nabanye futhi niyababona nozakwethu abakhulumayo. Wena nje into okumele uyenze, ngiyazi ukuthi uyafisa uba ingxenye, kakhulukazi uma ungumlandeli noma silandelana nawe umngani kuFacebook, ungaya lapha kwiprofile phezulu uzoyithola ilink khona. Uma ngabe mina nawe sifollowana kukuhle kuInstagram njengoba kuhlale kukuhle nje siphilisana, uzoyithola ilink. Ngitheke namhlanje ngihambile ngiyaxoxa nabantu, noma ngahambi mina ngeenyawo kodwa kwezindlebe nokwengqondo nomsakazo ngamagagasi okhozi. Ngiyahamba ngixoxe nabantu, sikhulume, sixoxe khona emoyeni, sixoxe naseceleni, ngicoshe lapha nalapha ukuthi Nkosi yami lezi zinto ezimnandi nezinye ezisivusayo kulesikhathi se-coronavirus eseyibiza i-COVID-19 engathi singacobelelana ulwazi. Ngithe mangikhuluma la ne-clinical psychologist uNzimande, ngizomcaphuna kakhulu kule ngxoxo zami ezimbili engizoba nazo ezicosha yonke indawo. Ngicaphune nabaphathi bami la bexoxa khona nami ngezinto ezahlukene, noma siyathatha ucingo sibuze ukuthi Nkosi yami Sandile, uma kunjena kunjani, ubona ukuthi kusahamba kahle, sibuze sithi Sibongi uthini ngaloko, nawu nginovadlwana lana, iyaphuma esiporweni noma ihamba kahle, ngoba senzela ukuthi sonke sibhekele imindeni yethu, sizibhekele thina, sibhekele ozakwethu, ukuthi ke kube khona lokubambisana, ngabibikho ozozasulela abanye asuleleke yena. Ngiyafisa ukuthi siyazi lento, akekho umuntu ongenza ngamabomu ukuthi asuleleke i-coronavirus, ngoba naye uzogula, uzobuya naye emndenini wakhe, uzoyishiya emsebenzini. Siyamasosha njengamanje sempini sonke. Kodwa ke ngiyajabula ukuthi ngiphinde ngithi uthe mayiqala nje namhlanje uclinical psychologist wavana wayiqala nje ngabasebenza ama-essential workers. What he said to me was very profound. You know, he said to us, we are heroes and heroines. He said to us, being a doctor, he feels and he thinks the health workers are even in a better space than all of the other essential workers. Not saying by that, not saying they are not susceptible to whatever that can happen, they are not in danger, they are not heroes and heroines. But he said, with the information that they are given on a daily basis, with the provision of PPEs and whatever, which are never going to be enough, ngoba kukhona lokukhala abanye bathi asikakatholi ukuvikeleka ngokwezinto zokugqoka ngendlela eyanele. Kodwa he was just saying, health workers yibambeni iqine, but let's also focus more on abantu abanjenga petrol attendants, security, people that are working ma-ambulance. He was just saying such things that asibhekeni all spheres and make sure that we impart knowledge as much as we can. Yazi uthe meyikhuluma le ndaba wathi yiba nolwazi olufanele futhi oluyiqiniso. He was referring to the fake news that we see kuma WhatsApp group, kuphi kuma social media, whatever where you can get communication. Senze sure ukuthi siyayibheka ukuthi is it not fake news na, ngoba nayo injalo isusa uvalo, ifake nokungathembi, ifake ibhebhetheka kalula futhi imibono eqhamuka nje. Labantu bayazama nokuthi benze i-social media yakhona ube ngathi iyakhola kathi khona ukuthi what are they aiming to achieve out of this. I will never be able to know ngempela ukuthi baqondeni. Kodwa siyakhuluma ke le ndaba ukuthi ke ake sibheke ukuthi ke sibavikela kanjani abasebenzi. Wathi ke oKeisha ubebala bona oKeisha, wathi ke wahamba uNzimande, wathi ngena kwesinye isitolo efika khona wathola ukuthi uthi uKeisha ethilini
hayi mina bandla sengilinda ukubona izimpawu nje ngoba angisazi njoba ngila emsebenzini angisazi angigqoke lutho angifake lutho anginayo into yokuvikela ngishintshanisa ushintsho ufika nabantu baphuma bangena bafika nawo baqhamuka endaweni ezahlukene uthi kwamiphatha kabuhlungu umuzi ukheshethi hayi come what may sengilinde noma yini uthi ke ngendlela sonke sikudinga ngayo ulwazi uke wafika kwi-roadblock bamisa-ke waveza amaphepha akhe kodwa uthi khona lapho kwaxoxa ezwagcina esefundisa amaphoyisa okuningi ngoba ukulo mkhakha kakhulukazi ophethelene nazo futhi izifo ey'thathelanayo nako konke okunye uthi amaphoyisa agcine esehlambuluka kuyena emtshela ukuthi sikwi-roadblock nje akusho ukuthi thina sikhululekile sonke silana sinalo vuso lokuthi Nkosi yami engathi ngaphela konke nathi sivikelekile wase bafundisa kwaxoxa nabo izinto eziningi esakhuluma konke ngaloko nje wathi ke sesizwile khona isibhedlela esilapha amukhuphuka nje entabeni uyothi ngase toll gate la kuzwakala khona ukuthi onesi abasagoduki odokotela abagoduki fanele bahlolwe ngaphakathi kube nesiqiniseko sokuthi baphephile bese bekhululeka abanye ibona nabo abasho ukuthi ngingakakhululeki lo 14 days of quarantine ngicela ukuhlala khona la ngoba kunokuthi ngisukela umndeni wami ngazi kahle ukuthi bona beloku behlale lokoloko sekuvela izindaba ezifana lezi asihlale ndawonye nje sonke kuphela 14 days singagoduki yini imbono njalo nevuso kubantu lokuthi engathi singayiqoqa yonke lento ihlale kahle nami ngidlulisa kunina ke emakhaya uyazazi wena one by one you know your situation you know exactly what's happening around you what's transpiring within your family and even outside your family it's up to you to do what is good what is best for you okunye ke futhi uthe-ke kubalulekile ukuthi nabo abahlengikazi bathole ukucounselishwa kukhulunywe nabo batshele ngempela ukuthi kusuka uvalo bakwazi ukuthi baqhubeke nje babeyibambile sonke angasho njalo ebala nathi abasakazi kanti-ke uma ngiyibheka lento kuthiwa-ke singakhohlwa ukuthi uma ufika ekhaya exactly what I'm saying to all of us uma ufika ekhaya into yokuqala nje siyakhohlwa nami ngiyakhohlwa ukuthi uma ufika ekhaya nje ithi hello uqonde ebathroom khumbula ingubo kade uyigqokile ngoba kuthiwa namathela nasengubeni uzifake entweni eziplastiki angithi washing vele uma usagqoka nje kuseni gada ukuthi ungagqoki into yazi ukuthi ilondolo ungagqoki into yazi ukuthi umsebenzi uyiwasha zama nje into ezilula lolo zothi uma ufika uyifaka eplastikini kade ngikhuluma nalaba amakhosazana lawa asigcinela kukuhla afika sanitize studio ashaya ngendlela ubona ukuthi ngathi sekusegazini bazoqhubeka nokwenza kahle kanjena okubona ukuthi kunevuso lokuthi akusuke kwani ngisho emadeskini ngiyababuza ngithi ekhaya manifika nje bathi ntambama bathi hey khona abakhuluma iqiniso wathi ekhaya mangifika nje baye bathi khumula asibathembi nala basakazi uxhumana nabo ngabe ngisabuza ukuthi abasakazi ngani bathi uphuma kulabasakazi abahamba kakhulu ayi khumula sihlekile ngoba konke kuyahlekisa kunjalo nje kodwa futhi kushiya nesifundo ngaso sonke isikhathi ngiyakhumbula noNdosi sathi sikhuluma naye umhlonishwa ucele wathi wedudu esho khona emoyeni yabona nje labasakazi baka-news beyindaba ngibathembi bahamba imicimbi emithathu emine ngosuku olulodwa kusho ukuthi awucabangeke washanela nje kodwa konke lokho noma kukhulunywa kanjalo kube sekuhlalwa phansi kubhekwe kulungiswe kubona ukuthi konje ngenziwa kanjani babevele sebephezu kwayo leyo ndaba abahleli kodwa kuba khona lokho ukuthi baxoxa kuba na those light hearted moments kodwa at the same time kule nsuku ayikho neyodwa into eyijoke nje kwaphela engashiyi nesifundo phakathi ngiyajabula ukuthi ngithole ithuba le-Lady DTV asihlaleni nani sikhulume coronavirus bahlekile abanye kade ngikhuluma kwi-live Instagram ngithi lalelani le social distancing esikhuluma ngayo ithanda ukuthi ibe umqantsana wena ekhaya wenze njani ngithi bantu bama-double bed ayenzani nje omunye abheke enhla omunye abheke ezansi sizama ukushaya i-social distancing mina futhi besiyihlekela nje ngithi halala kwabe king size halala kwabe king size cishe ngathi impela i-social distancing iyenzeka yini na ukuthi ake siyibuke nje ukuthi ihamba kanjani manje uma bekhuluma ngabasebenzi-ke ngathi abantu abasebenzayo kuthiwa-ke impela asenze nje asiqinisekise ukuthi uma buphethe emsebenzini okuwona usebenzele ekhaya ungathembele ekutheni hayi abasebenzi bami engisebenza nabo bayibona iy'ndaba inganako u-TV yakhuluma kuthiwa cha nawe baba sekuneZoom-ke manje iZoom-ke sonke siyayisebenzisa nami bangicathulise emsebenzini iZoom-ke la nibonana ubuso nobuso nixoxe ubeqhuquzela-ke imeneja ukuthi-ke
ungaqikeleli ukuthi noma abe nje kanye noma kabili ngesonto ubamba iZoom meeting nabantu bakho niyayixoxa le ndaba kube khona nawe ulwazi ofika nalo noma ubuze ukuthi niyibonile iTV niboneni na. Abanye abantu uzothola ukuthi ke abavamise ukuthi babuke i-news bayibuke kuma-laptop nani bazogcina sebe bathi amadatha lawa xoxe nabangani uyaqamba usethi ubuyela ngala news 24 hey sekonakele. Kusho ukuthi-ke asincelise amawele ngendlela ekahle. Okunye engicela sibheke namhlanje ukuthi i-employee wellness uyibalile futhi ngoba nami ngiyayibala uNzimande nami ngiyayibala. Employee wellness ithi EAP siyazi ukuthi abekho basemakhaya kodwa uyamazi uHR wakho uyayazi iEAP yakho abantu ababhekelele ukuthi ngaba ama-employers nama-employees impilo isahamba kahle na. Ngaphezulu kuba umsebenzi ungubaba ekhaya uyambona umama wekhaya uhlele ekhaya umsebenzi awusebenzayo uzungenisa imali ngaphezulu ukuthi wena uyimanager la usebenza khona uyabona ukuthi ubaba wekhaya uhlele ekhaya imali akazuyithola asibhekisise ephakethe izoba nawo umthelelo ekutheni kube khona leyo ndawana ebanga ukuthi kube nexhala. Sibonile la izolo kade kubhalwa kushiwo kuthiwa hey lapha ema-supermarket amakhulu kuma-retail shops laba baney'tolo ey'ncane ngaphakathi lezo y'ndawo bathi sizoyithathaphi imali yokukhokhela i-rent. Angithi kuvulwe ley'tolo ey'nkulu kuphela asinayo manje kukhala walothu kodwa Nkosi yami kangenziwa yini ukuthi kusizakala abantu kube khona ukubambisana okwenzekayo ukuze engathi kuyavula ama-malls aseney'nkinga kube khona ukubambisana okuzokwenzeka na ikakhulukazi kuma-landlords nalabantu abaney'todlwana ey'ncane ezivaliwe ngesimo sokuthi sonke sifuna ukuthi mayifike lento idlule sibambisane. Uyabona-ke mase ngibheka njena ngibonile futhi ngabona ukuthi abanye phesheya ngicabanga ukuthi nala izogcina ifikile lento laba bahola ukuthe xaxa bathe bathatha ama-pay cuts. They're going to cut their pays and make sure that they form a fund that will help their employees who are in a very dicey situation. So by doing so, it started like little by little. So it's sort of like now becoming bigger and broad, where employers say, let me take a cut from my salary, let us put it all in one basket, let's see how we're going to meet iy'dingo zabasebenzi bethu. Kanti-ke ngiyafisa ukuthi niqhube noba yimpimpi iy'mpimpi ezinhle kulesikhathi samanje ngoba kukhona abashoyo ukuthi kade ngibona lapha eMhlanga sibone ey'ndabeni kuthiwa hayibo kukhona ofonela ukuthi wozani nizobheka nasi isitolo siyasebenza sivalelwe ngaphakathi siyafika ekuseni sihamba u-5 ntambama uyakupheka ukudla kuqhubeka nje kahle i-restaurant as if ayikho into eyenzekile. Kwazi kwakhona oshoyo mase befika khona kwakhona okwaziyo ubatshela ukuthi mina ningibona nje mangifika la ekuseni ngize emsebenzini lesi sitolo lezi ezibako emagaraji kodwa esingazange sithole imvume yokuqhubeka nokusebenza. Wathi mangabe ngize emsebenzini base bengitholele ngisho uniform yama-petrol attendant bathi benze ukuthi ngihambe kahle kwamaphoyisa amufayile uniform akudedela ngifike emsebenzini ngikhumbule ngingene ekitchen ngisebenza. Kodwa-ke bayaboshwa-ke bonke abenza lokho okufana nalokho. Angisho ngithi bakithi asibambisaneni sibonile nalaba kuthiwa bakha ama-maski kwavane kwakhona lokho ukuthi kushiwo ukuthi hayi bo sivalelekile. Bonke abavalelekile bayafona basho ukuthi sihleli nje kodwa siyabona isimo asikho right siphula umthetho singathandi. Yabona-ke asenzeni njalo ngoba bazogcina bebonga nawo lama-employers ukuthi nikwazi usheshe nibike kungaze konakale kakhulu ngoba mase konakele kakhulu umuntu uphucwa ilayisensi. Kanti uma kusenjena kusekhona ukuthi kuboniswane ukuthi ngabe upanishwa kanjani imivimba abamshaya ngayo ingakanani. Ma beqhubeka benze nje ungabi ingxenye yako bika. Ngiyasho ngithi-ke kumnandi kakhulu ukuxoxa nani sikhuluma lezona ley'ndaba ey'thinta i-coronavirus ngoba kumnyama kuwubovu asikhulumeni kodwa singavumi sibe nokhwantalala. Ngiyanithanda kakhulu. Qhubekani-ke nitshela abangani benu bezela ku-Lady D TV bafike khona basubscribe basubscribe kodwa futhi ngifisa nikwazi ukuthi uma usubscribe lapha akubizi imali. Uma futhi usubscribe-ile akusho ukuthi njalo uma kuphela inyanga uzokhona imali ezobanjwa kuwena. Okunye-ke ngifisa ukwenza uba nibheke ngoba ungitshelile wathi imithetho manje sikhona ithi ezinye iy'nkampani sekuphuma imithetho esheshayo kakhulukazi lezi communication engayibala ngiyabona nathi la ngisebenza khona sesiyawathola ama-SMS.
abanye-ke kuthiwa sebevale waphuma umthetho uchibiyelwe kwathiwa nina abantu abasebenza ngabantu Gibal Telkom, Cell C, Vodacom, MTN baningi nje babaliwe kuthiwa hhayi-ke sekunesivumelwano esihle esibe ngathi umthethwana wesikhashana oshicilelwe ukuthi akube nendawo la bazisa khona abantu nge-coronavirus, akube nendawo la bekhipha khona iy'pesheli zama-Wi-Fi nama-data bundles nayo konke into. Bathiwa-ke lama-SMS abazosikhiphela wona ilawa azobe engabizi, awa-charge lutho kodwa ahambisa ulwazi nje. Kwathiwa zonke ley'nkampani ayikhipha ama-SMS achaza ukuthi sekungakanani manje abathinteka abasulelekile, kwenzekani njena, siwathole sihlele emakhaya. Uyacabanga ukuthi sibaningi kanjani esizothola lolu lwazi. Sibonga nalaba abashintsha imithetho bayishicilele ngendlela ezovumelana nathi. Nginithanda kakhulu, niqhubeke emakhaya sihlaleni. Ngizobuya futhi mina nginicoshele iy'ndaba sibuye sixoxe ngoba kumnandi ekhaya, kumnandi leli khaya sililona. Nisale kahle. Mwah.